municipality. So what we've said to them, because we must conclude today. What we've said to them, let them call So what we've said to them, because we must conclude today. What we've said to them, let them call the officials of the municipality, the revenue committee. The revenue committee labo bathatha abayenza ukuthi isibhadala ugesi kamasipala. They should be here. They report to the technical MMC. He should be here. There's a CLO. He should be here. There are 2 subcontractors. They should be here. So now, I'm going to request Joshua. Joshua must make my calls now. At least he's told my chips no come. We're giving them an hour. Asambi. Yazwakala musekho uyithola kanjani telefoneni uzayithola kanjani walala So now we don't want them to hire people outside the collective. Joshua. All right, thank you very much. We are not moving. Sila. Yeah. Sazwana ngisho comrades. Mamanta. Wethu. So la la la. So la la la. Ole batangoma. Besanda. Boma siene. Sithe sifuna ukudevelopa ubudlelwano obungcono. Actually, that company is going to work here in Malahlen, or is working here in Malahlen. Sifuna ukuba nobudlelwano obungcono na. So now into soyenza besithe sizoshiya ilist sokuthatha 20 ngapha 20 ngapha. But what we going to do, because izosivide leyo nto leyo. Njengoba sithi ama register sibe busy ngawo sizobanikeza la uthi kulama register sibanikeza wona ngicela nibhalele kahle mfethu ungabhala u5 ngathi u8 yes na ungakwazi ukubhala bizomunye akubhalela na ubhala njengami ngathi udokotela uyayibona. So now what we going to do, we are going to leave the list here. Bazothatha abanye bababikise babanika ama skills nangithola bese ke bathatha abanye nakuvuleka le space bakhona ungena emathubeni omsebenzi nangizwisisa. So now this kwamanje kunama contractors akhona lapha nawo azoyenza kanjalo siyazwana mse. So now it's very good ukuthi thina esivukile ekseni sithole i-opportunity yokuqala. We need to be prioritized. First priority ikithi thina esivuke ekseni. Mina ngiyangikondoni kakhulu lento ukuthi siyazi ukuthi angisho abanye bayalala ngamabomu abanye bayabambeka, but thina we've said from now on kuze kulamule uDecember nakalamule. So lokhu isambe njalo siwabonile maningi amakhampani ngenzeka sibuye la lapha nirathuka bekube kanje sayifuna nayo irithuka leyana. So now this is an approach that we are going to take. I believe with everyone who ubhalile la kuma attended register seswana. So ithatha from lapho sizoba nama bilaterals each and every month. That's an agreement to check our development. Are we still in a safe space? Are they still going to do what we want them to do? Sathi futhi sifuna ukubanikeza uCLO omunye ngoba bano CLO lo ongekho la. Sizobanikeza uCLO omunye. Yazwakala mfisi.
ukuze ukuthi sikhona ukuzizwa izindaba. I think I've covered all. Leaders, ngikhavarila ngisho. Yeah, over to you MMC. No, siyabonga Putobi. I think wami kuncane kakhulu. Mina kwami just ukubonga nje ukuthi umi community sukuma bese ibe discipline ngalendlela. Ngifuna ukuphinda lo for mina lokho akusi protest. Lokhu beku community efuna ukuraise ama issues wayo. I demonstration. And the demonstration ile thina siyipromotayo ukuthi when ufila ngazi ukuthi awuphathekanga kahle you have a right to demonstrate. I'll protest and you demonstrate ukuthi I'm not happy. So I think what we have achieved, it's a milestone because now we're going to work together. Moving forward, every month sizobe siba nama discussion track progress. Siyawina, siwini, kuyachinja kuchinja isikhona ukuthi siqhubeke siye phambili. But okugcina ke ukuthi mhlambe i-leadership whenever kunama issues esicabanga ukuthi adinga i-attention yethu immediately asinga waste isikhathi masibona ngathi kule issue so manje asibizane manje stile ngayo mina ngikhethwe yini ngifuna ukusho ukugcwele yabo angikho lapha kulela office ngoba ngizifakile or ngihlakaniphile ukudlula abanye benu la kunabantu abahlakanipha ukudlula mina ene mina ngikhethi lapha ngene ngesandla ngicashwanga. That's why mina umphakathi na ungibiza I have to leave yonke into ngize ngizo attend because ngifake umphakathi ene lo mphathi ongifakile namuhla yilo umphakathi November ongathi hayi MMC thina siyabonga sicela ukufaka omunye nalapho lo khona kuyofuna ukuthi naye simsupport ngalendlela nathi nisisupport ngayo. I'm happy ukuthi azange thina nisilwise. Yes, criticism ikhona because umuntu kumele simcriticize ukuze abe ngcono. It is called constructive criticism. Nalabo abanye abazayo kufuna siba support ngalendlela le nathi nisisupport ngayo. And sibonga kakhulu thina ukuthi sisebenze nani ukuze kufike la. Ubudlelane bethu ngeke kuphele. Nangonyaka ozayo nangonyaka olandelayo so lokho siqhubeka sisebenzisana sibambisene because ekugcineni kwako konke umnotho wasemalahleni kubalulekile futhi ukuthi ubenefit abantu basemalahleni. And lento leyo ngokubambisana siyoyilwa size siachieve. Mara ngokusebenza emakhoneni angeke siachieve. Ngiyabonga. Manda comrade ngiyacabanga MMC, thank you very much. Babonile nabo ama comrade ukuthi no masukuma niyakhona ukulalela. Sicela nakusasa ke masinibiza nisondele njengoba nisondelile MMC. So comrade esikhathini samanje comrade sizomuva ama comrade ezengama bus to bus ama coordinators okhuluma nabo and then update seyithola kuma leaders wethu ngisho comrade. Yeah, meeting attend. Thank you. All right, 100 Spartans sanibingelela nonke babukeli emakhaya lapho sikhona phansi emalahleni sibiyona indawo kuthiwa iSmoky Mountain sihamba no speaker weTeam Shikisha siphinde sihambe neelder leadership kuTeam Shikisha umphakathi namhlanje Chencha Lova neTeam Shikisha nomphakathi wonke osesinambeni uhlangene kwaziwa la kodwa ngeke ngichaze kakhulu bazochaza ukuthi indaba okuhlangene kweziwa lana na sawubona mphathi Ninjani siyaphila njani ukuthi umkhulu ukhulumayo uspeaker weTeam Shikisha lo siyi-Team Shikisha neChincha Lova. Our vision ukutholela abantu umsebenzi, also the business opportunities. Yes. So sithizena masuluva lo daba ukuthi there's a big project ezoba khona la emalahleni. Kune company efikile appointiwe sakhona ukusukuma namuhla ukuthi let's engage naleyo company so that sikhona employ abantu bala emalahleni. Sithiniwe ama company abuya ngaphandle azocasha abantu abangasiba la emalahleni. So today we take this opportunity ukuthi size Smoky Mountain sizokhuluma nale company basizwile bayavuma ukusebenza nathi abaphikisi lutho baya understand the frustration ye-economy these days iphansi kakhulu. So sibonge no MMC ukuthi uthize makezwa lesikhalo esinaso siyi-community siyi-Chincha Lova and Shikisha bakhonile ukufika was attender and also ngizonikeza leadership
naye ithi vatha la eceleni ukuthi baphume nani etafuleni ihambe njani meeting, but the meeting was very 100% more fruitful. Uzochaza-ke leadership uzoba sharp and short naye since yibo ebahlezi phansi babonisana leadership sawubona futhi. Hayi siyaphila mfowethu. Yebo, and ngizwile ubafu asho ukuthi kancane ube fruitful gathering lena kufani siyabonga kuleyo ndawo leyo. So nawe usungachaza ukuthi mhlambe kuhambe njani ematafini. Kona engizokusho okuningi sikakubekile umphathi uspeaker wethu. Yes. Yeah, engizokuthanda ukubonga. Yes. Siyabonga i-community ephumile yasichasa yasupporta. Bafethu ke lana ukuzivalela ezindlini phumani isupport ama-structures abanye beze bazojoyina i-team Shikisha ivumelekile 24 hours umnyango uvulekile babuye bazojoyina ama-structures ukhona ukuthi ube nempumelelo uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni bafethu ama umuntu uvuka ubuye uyophanda nawo umsebenzi ama-employments ubatholela umsebenzi manje ama-job opportunities abantu bazokhona ukuyothenga i-Shoprite manje because my we know economy yethu iyabheda eMpumalanga imisebenzi ayikho kumnyama. Ngiyabonga. No, asibonge kakhulu baphathi bami nangu udadewethu Mbokodo sibonge kakhulu Witbank Malahleni siyathemba niyabona okwasemaLahleni kumele kube kwaseMalahleni baningi abantu abangasebenzi kodwa namhlanje phakeme umphakathi phakeme istructure phakeme wonke umuntu waseMalahleni uzolwela okungokwawo siyathemba ukuthi sizoyithola support nakusasa and thank you very much emakhaya Spartans siyanthanda. Tata Shikisha, Tata Chichalova, Manta. All right, 100 Spartans. Sanibingelela futhi babukeli emakhaya sisekhona eSmoky Mountain sihamba naye laphana umhlonishwa wethu ubaba uOpri nomama ilunga lomphakathi Amanda sikhona-ke kule ndaba leyo ukuthi umphakathi uvukile basuka la usuka khona ezinambeni wonke umuntu uvukile siholwa yibo awubuthi abakhulu bazolela umsebenzi bazofuna umsebenzi for i-youth nawo wonke umuntu waseMalahleni since kune-problem yokuthi abantu baseMalahleni sinezimayili sinama-power stations nawo konke but abantu abasebenzi ngobuningi bala. So kodwa ngeke ngichaze kakhulu ubhuti ophu sobe siyachaza ukuthi indaba silana and ngabe mhlambe babile nabo isisombululo na. No, thanks very much Spartans. Hola. No, we are here basically to address certain matters of which number one is unemployment rate. Yes. That is very high. Yes. Secondly, when we approach certain companies and other business people, we are being told that we are unskilled. Yes. So now these are the things that we want. We want people to get skills, get opportunities. Yes. So now we visited one company that is called Machete. Okay. Empower Machete is going to do a certain works from the municipality. Yes. In terms of they want to digitalize. They want to digitalize everything. Ama-payments wakamasipala into ezifana nalezo. Ugesi uyadigitalize wanamanzi digitalize. So that's the main reason. Obviously, for that change, it needs forces. It needs abantu ukuthi baqasheke bathole certain skills and all of that. Yes. So now we are here to make ama-submissions wethu. Kuhle because we've engaged with them very, very robustly. So they are willing. They are willing to assist the community. Yeah, that's where we are now. All right. What we're going to do, we've submitted a certain list for people to be skilled. A certain list. Nase speaking is called so good is scope sabo. They will take people from that specific list. That's very nice. Siyathemba nababukeli emakhaya babona ukuthi nenzani for umphakathi waseMalahleni. Asinawo ngizophinde ngibuye ukuthi safuna ngihamba nosizo la futhi ilunga lomphakathi naye kuyachaza-ke ukuthi ihambe kanjani this whole thing. Nivukile nizihluphile ngabe ibe fruitful now. Ngibingelele kakhulu igama lami Amanda. As sifikile namuhla, actually the feedback that we can literally give to people ukuthi siyabonga ukuthi oqala we were recognized bakhonile ukuthi basilalele and bakhonile nokuthi bahlale nathi phansi basithembise kona lokho esikudingayo ukuthi bazosinikeza kona. I think that is what is important because we are all here sizama ukusebenzisana in achieving one thing
ukuthi siyakhula sonke siye emalahleni sithola ama-opportunities sonke fairly futhi and then sikhona nokuthi sibe skill developed because most people can't get imisebenzi because of abana skill enough. So as long as we can work on those things, I believe ukuthi kunala siyakhona one step at a time, and we are definitely going to get where we're going. That's what I'm happy about. Manje mphathi wami okugcina nje uma usivalela yona from la siya kuphi ngoba yahamba la ngoba phela from la siya yazi mphathi noma nasafuna ukubatshela ukuthi sivakashele ubani yes because basiplanela organize amaphoyisa and amaphoyisa sesibhizi nemadlanga Alright, so now we don't want to disclose our moves where we sit here, but now we are company engafuna uku-assist the local space. We are going to arrive at your destination, or either we are going to, our next stop can be our destination. So that's what we are saying. The last thing that is very key, if ever we want to uplift the local economic development yasemalahleni, wonke amakhampani a-trade emalahleni, they must have their bank accounts in Malahleni, so that they should get better economic development. That's what we are saying. Chinchalova is there, is fighting for no mistake. We know what we are doing. We know what we are saying. We are saying let's start rise each and every time and fight for our things as black society, as black communities. and sibonga kakhulu isikhathi sakho mphathi wami Lusisi. Sibonga kakhulu sicela ukuthi ingapheleli la iqhubeke because le issue ye-unemployment rate ayisafuneki kahle.